Yeah, mama. Ngithi mina ke. Phela selugogo siningi. Oh, all right. Hayi. Ngifuna ukuthi good night in advance because manje ngosangithola. Okay. All right, mama. Hawu bapha abafana uthe sohlangana nabo manje nje. Kuleka awusuhlangana nabo Isikhathi kulate. Siyakhona nje awusuhlangana nabo. Asambe. Sema. Yabo nsakazi sesijwayele nje bese ukuthi ukunathi uthi sema manje indaba labantwana phose senjani manje makaba yami yazi ayibo manje sekuzona manje sesona manje sambeni sengasanganeni manje Kuleka naba nje abafana abona sihlangana nabo. izona ekhaya lesiya ya izona manje mani oh phuma ngizawuthuma lezo ayibo thina uzobona Manje nalo wento emnyama. Nento emnyama yabona nje. hayibo kanjani manje indaba manje lo hayibo Amanda Wena ufunani la? ufunani lana wena hayibo niyazana ibaba Ufunani la? ufuna Uthi njalo ngithewulo lana. uthokoze kokho nje wena ukusho isimi mina phela ngoba phela Uyabona ukuthi isikhathi ufunani la? usiyaphaswa Yini namanje ufuna nani? wena ufunani la usiyaphaswa namanje Ufunani wena lana? amanye niphathe intombi yami bafethu niphathe intombi yami amanye ufuna la shothi mina sini Wena usuhamba namantombazane. Wena usuhamba namantombazane.